Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufundisa isiZulu zingane. Namhlanje sifunda ukuthi yenziwa kanjani ijuice yemifino. Nakho ozokudinga amanzi, amawolintshi, ama-aphula, okherothi, uphayinaphu, faka izinkomishi zamanzi ezine. Zifake zonke ndawonye uzixube. Kuvuza bese uthela ijuice yemifino ezingilazini. Yiphuze namaqhezu eqhwa. Noma uyigcine efrijini ijuice yemifino. Faka noma yisiphi isithelo osithandayo. Manje sekungawa. Uyakwazi ukutshela omunye umuntu ngesiZulu ukuthi ijuice yemifino yenziwa kanjani? You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.